Sanibona guys, another day, another story. Ngiyaxolisa kakhulu kunilindisa isikhathi eside ngendaba yesitori somfana waphakeja i-Satanist. Ngiyaxolisa kwangempela, nginama-issues amaningi. I'm trying to get indawo yokuhlala. Kuningi ngiyaphithizela. So ningixolela kakhulu ngaphinde ngabuya izolo ngafica ukuthi kunenkinga yagesi la ngihlala khona. So today is me and you, okay? Ngithi mina-ke kini umfana lo wayekade esindisiwe. So nje throughout uyisindise lo mfana uhlukene nezona kajona kajolisi until azaqeda umatric. Maqeda umatric ahamba ayofunda evarsity thizeni. Mefika evarsity afike ajoyine the wrong crew. Not really ukuthi wrong crew, but waqala waphila at his age, cause waqala wathola abangani abangangaye, bamfundisa ukugrova, bamfundisa yabo esekholwa mesekhaya kuphela mengakubo kuphela. Mengekho ngakubo nje umfana nje one vibe oyigroovist okubhenga avoshoke phansi yabo. Okay, this one time babehlezi bephuma every weekend nje, they are out and about and babuya ney'ngane bazoshaya ama-one night stand. So this one time bemncinga abangani bakubethi asambeni ungavumi emfaneni, athi nje umfana no guys angeke ngikhona ukuya namhlanje kwi-groove nje, angazi why ngine-slow down. Bethi hayi musufike khona izoshintsha yonke into kahle bo, musukusincisha i-vibe, une-vibe. Hayi bemncinga abangani bakhe elokhu engavumi umfana yezwa ngale ndlela ukuthi ngisho sekuzohanjwa wayedebesela nje, waze walunga nje late ngampela sebemmeli la sekuthiwa undoda sesime ngawe phela. Okay, umfana-ke ageze-ke abe right-ke, then behambe. Mabehamba beye to this club-ke ziyakhipha makushiwo kuthiwa lapha neqobhoza kuze kucishe kuse. Ngenkathi efika khona befike nje kusa-8 bengakashayi u-12. So hayi begroove hayi umuntu eqaleke bahlezi benama-target ukuthi mina ngifuna lo futhi ngihamba naye, and bahle banethonya nje lokuthi amantombazane ayachazeka efuna ukuhamba nabo, even ngapha lokuthi beze bespende imali and bayadansa-ke. Awazi amantombazane abafana bathanda ukudansa. Hayi nangempela-ke ayibone i-target yakhe, ayijonge naye imjonge bejongane. Hayi vele ebona ukuthi lo ngihamba naye today. Kusa-early guys, yabo mangisi kusa-early mhlawumbe ngabo ungakashayi u-12, mhlawumbe ngabo 9 already sebeboneni, and then invite uGethu itafula labo. Then kangayi ngokuthi mhlawumbe nihamba nibaningi bazonikhetha nonke neze etafuleni, no. Mekukhona nje ambonayo uyamphika from the crew athi uzohlala nathi. Abanaso isikhathi sokuthi phela babafundi nabo, abanaso isikhathi sokuthi woza nabangani bakho bonke, no, provider nje wena. Hayi nangempela-ke alentuze-ke kumfana ayimbize lo Gelezi ezohlala imbuza mfethu uphuzane, asho uGeli athi uGeli ngiphuza ukuthi nokuthi ambuze uhamba noma avedane ethi nje uGeli ngihamba ngedwa. Vele uGeli behlalele yedwa-ke bengahambi ne-crew. Athi hawu mfethu vele usuke nje uze-group yedwa yabo, bexoxa nje bevibe kamnandi, kube mnandi already nje besala sekunaleyo nto leyo nje ukuthi sebeyabambana bekhisane yabo nje. Hayi evedane ethi mfana yazini etshela mama ke yazini guys, I think o-12 balithi ngihamba naye mina lo manje ngiye-rest. Hayi bo bethi abangani bakhe hawu mfethu kanjani manje soshiya i-groove, athi hayi ngcono sobuye sibuye, sizohamba sibuye nalo Geli, ngizohamba naye sibuye. Hayi bo bexake abangani bakhe uthi hayi bo manje cause phela hlezi siyenza lento, it's not like into entsha, and lo Geli uyamoyela ngaba easy nje ukuthi bevele sebehamba once. Hayi kwale mfaneni ama-feelings asephezulu. Hayi behambe nangempela-ke mabehamba befike-ke rest umsindo lana guys, ngiyeza manje no-part 2. Ama-comments ave ngihlekisa amanye ngiyaxolisa ngoba unprofessional wejojo. Okay guys, yini-ke umfana ahambe-ke noGeli baye-rest-ke. Bethi nje befike rest abasapholisa imaseko sekuyadunyelwana, bedumelane bedabulane beqabulane bedumelane kube nje yayakukhiswane. Hayi beshaye nje wanomude bezizumeke belale. Ngathi yakhombisa bebethe bazobuyela emuva belale. Mabelele elale umfana elale uja yabo lokho ukuthi ngathi you are dead. Evuka intombazane futhi hayi sibhizi yona nje emphuthaphuthazayo
aphaphame. Shuthi mase intombazane iya lapha phansi iyomunca khona. Hayi jabule phela umfana. Hayi. Ha intombazane ivele imunci intombazane imunci. Esabathe egcina umfana esekhala manje lokho ukuthi kubhlungu, it's painful. Akhala umfana imunci intombazane kuze kuphume igazi. Oh, akhala umfana ethi uyazama ukuyisusa ayisasuki intombazane. Hayibo ascream kunokha abantu eminyango kade kwenzakalani fulala uyakhala umfana iyamunca intombazane. Imunci igazi lizejuzi la. Yo guys. Imunci intombazane. No, akhala umfana. Hayi ezecela sikhahlelana isicaba, esikhahlela isicaba. Sebusuku njalo sekuvuke ngisho ingane zesikole ziyasaba ezinye ziyahleka yabo ukuthi hayibo lona yimbi and banqunu phela la. Hayi eletuzeke zisikhahlela ingane isicaba ke. Hayi Thuyo kwenzakalani? Ugeli avele veza amazinyo agcwele igazi ebatshezi. Evetane enikini ikhanda isuke enxaphe ethatha impahla zakhe egqoke ephume ehambe. Hayibo umfana uyakhala lana. Ulokho ekhalile umfana. Hayi umfonelwe ke ambulance ke kuthiwa kahambe ke ayise esibhedlela ke. Ehambe umfana ayise esibhedlela ke yabo abangani bakhe bethu ukuthi hayibo nalogela abamazi akwaziwa lutho nje ngalogeli. Hayi bethuka abangani bakhe ukuthi hayibo lo muntu kwenzakalani ngaye yabo betshela ukuthi hayi shuthi nje intombazane inosathane wonke umuntu kube nalokho ukuthi ayingeke lento inobusathane phakathi yabo but akaka confirm walokho ukuthi inosathane ngempela. Hayi Ngoba exchange ngama numbers ayikho nje into yazi ukuthi nje uhlala erese umfana wazi ukuthi wayithola eclubini thizini. Hayi kuhamba isikhathi umfana akaze aphumeke esibhedlela ke engayisho indaba kubo because phela usaba ukuthi uzothini kube sechaza ukuthi ngavuka ngentombazane kanti intombazane no yabo kubo bazuthi nje akajolisi. Hayi okay fine usumfana kuthiwa umfana ke abuye ezerest engaka recover nje nakahle. Intombazane imfonele imbuzo ukuthi unjani uyaphila ithi isukile. Hayibo ethi ufana ubani onozongitshela isukile amtshena athi yena engile intombazane le owayithatha wena uyithathe iphi number yami. Intombazane ngayithatha mina inamba phela mina I'm very clever angithi wena ulala ukhamise imgivitha angithi wena ulala ukhamise ethi ithi intobane awuzazi into oyifake kuyo. Hayibo mfana show ufalo manje kuthi hayibo kanti lo girl unjani, what kind of a girl is this one kanti asije ugeli uyopheza ukuhamba ulala namantombazane ongawazi awuzazi into oyifake kuyo. Kuthiwa ugeli umfana athukeke manje aqala bangana akhe yabo guys nakhumbula ukuthi igazi lami la lingavumi bukani manje ngiqeda ukuthola icall kanje kuthiwa angizazi into engiyifake kuyo. Still umfana akasho lutho kubo. Hayi kuthi nje one night ezinto ingqongqoze windini yabo ukuthi ama-res ayitezi isikhathi esiningi kukancane nje ukuthi ungathi uhlala phezulu uzongqongqozelwa into ewindini. Ezinto ingqongqoze windini kanti uyena ogeli ngo-12 ebusuku athe yena vuka-ke sami sosebenza. Uzifana ngithi sami sosebenza kuthiwa ethi ugele he phela ngiyakutshena njengathi ngobulala nami khona into owayifaka kuyona ungenile-ke sesizohamba nawe-ke siyosebenza namhlanje ngiyokukhombisa ukuthi kusetshenzwa kanjani. Ithi umfana refuse ithi intombazane uzovuka yini noma cha. Ithi umfana esabe inkosi yami ithi angifuni ukuze ngingene because ngangena kuzobe ngingasekho mnandi masisihamba. Ngiyeza manje noPatrick angisakhona